Buzz SA to all social media platforms. Dear ndodakazi yami, ngithi ngikubhalele lencwadi, ngikuhlubele udlubu ekhasini. Ngixolise ngokuba selfish. Ngixolise ngazo zonke izinto ezimbi engazenza empilweni yakho. Iyaqala kanje lento. Mina nobaba wakho umgabadeli sahlangana nje endaweni thizeni. Uyayazi ke indoda yomZulu iyadlala ngenkotha, iyakwazi ukukhuluma. Bengisemathandweni lawa amanye ahlangisayo. Hayibo kusenjalo, thuhlu isiso. Mina nobaba wakho bese sikhulelwe phela, sikhulelwe wena ndodakazi. Senza ibaby launching. Sakulontsha ngoba izinto bezizazi futhi siyithanda. Phela ubaba wakho beka afford ephaketheni, ubeka nelinye ithenda elimlethela inkumbi yezimali. Besijabulile othandweni lethu. Ayike emva kokuphuma nje kwibaby launch sesiyangena ke endlini. Sho ukuthi ubaba wakho ebhizinisini lakhe benginokumsiza ke kuwumnyini impela nje okuyena impela obambisene naye. Kodwa ibhizinisi bekwe lababa wakho. Mesiphuma kwibaby launch ngithi othi ngingene kuma emails ngicheck ukuthi kwenzakalani before ngilale. Hayibo i-email engayithola lapha ya yangisenda eleba ward, yangenza ngasikwa, yangisusela, yangenzwa ngazizwa ukuthi umntwana uyaphuma ke njengamanje. Le email ibithi ubaba wakho lelithenda leli esibalance ngalo ekuyilona elimnikeza yonke le life emnandi soft. Lelithenda bekade bemterminate ubaba wakho, bethi angeke besakwazi ukusebenzisana nalo naye, bayalivala ithenda. Emva kokuthi mntanami ke sesikutholile, sesibuyelile ekhaya, sesikubekile kwinesari yakho enhle ngoba besikuppreparelile, besikufisela ikusasa elihle nekusasa eqhakazile. Sinobaba wakho sasimile laphayana, sicabanga ukuthi inkosi yami lo mntwana omuhle kanje, ubaby girl esimlenthe emhlabeni, sizomkhulisa ngani? Sizomnikeza kanjani lempilo efudumele? Ngoba kuyacaca phela manje ukuthi sekumele siphume kulendlu, even though ubaba wakho bekayakhe ngegazi lakhe nangomjuluko wakhe, bengesa afford impilo. Bese kumele ukuthi mhlawumbe siyithengise sidegrade ukuze sikwazi ukuqhubeka, besingazi behlangahlangene emakhanda ethu. Sinobaba wakho sahlala sididekile, kumunca endlini. Kungekho umuntu okhulumayo. Ngisho nomsindo omncane buwuzwa, ngisho nokuqathaka kwesipuni bekungathi umsindo omkhulu lapha endlini ubuwuzwa. Besixakekile, sacabanga. Ngaze ngaqhamuka ngineqhinga. Ngathi baba wakhe, kanjani uhambe uyokhuluma nalomngani wakho lo usomabhizinisi onemali eningi, umtshele ngokuthi ibhizinisi lakho alisahambi kahle. Ucabanga ukuthi uyiqale lento kodwa usuyiqala on your own, ungasasilona ithenda. Umchazele baba wakho, umtshele ukuthi izinto ayihambi kahle. Wena kudala nomngane wakho nigudla nabangani bebhizinisi vele the only thing enikhuluma ngayo ibhizinisi, uzoku-understanda umngane wakho loyana. Mhlambe ngiyenzeka akusize kulona lonke lolitaka esikulona. Mntani wami, ngicela ukukutshela ukuthi izinto ubaba wakho wayeyigqokile zayi ayinwe yilezi zami izandla. Ngithi baba wakhe, hamba uyokhuluma, hamba uyolungisa ikusasa lethu, hamba uyolungisa ikusasa lengane yethu. Ngicela ukukutshela mangabe phuma ubaba wakho mntanami, ngenza into engazange ngayenza empilweni yami. Ngaguqa phansi ngedolo, ngathandaza ngathi hayi sizwele. Baba wethu sizwele, sizindoda yami, sizibhizinisi lethu. Baba wethu sifuna ikusasa eqhakazile for umntwana wethu. Asifuni ukusuka ezitezi mase siyawa phansi sibe enye charity case nje emhlabeni. Asifuni ukuhlekwa. Impilo emnandi, impilo esoft imnandi siyafuna. Sifuna ukuqhubeka, sifuna imali yethu iqhubeke, sifuna iaccumulate emabhenki. Ake umyeni wami mntanami wahamba ke wayohlangana noMr Hlatshwayo, usomabhizinisi omkhulu. Wafike walibeka udaba, mnganami kuyabheda, ithenda leli engibhalanse ngalo likhanseliwe. Kodwa lama services or lo msebenzi lade ngikwenza ngine experience enkulu, sengifuna ukuyenza ngiyimele. Ngizocela mnganami ungisize ngemali engaka. Ngiyazi ukuthi imali engaka kuwena ayilutho.
kodwa ngicela ungisize mnganami ngaze ngikunikeze ngisho ne-share kwikhampani yami futhi imali yakho ngokukhokhela yona yonke njengoba injalo ngikukhokhela iphindaphindiwe ngiyazi ukuthi u5 million kuwena awulutho mnganami ufana nje nento engalutho mnganami ngiyacela usizo mnganami ngingakunikeza ngisho ne-share ya 50% ebhizinisini lami ngikukhokhele kukhuluma ubaba eyincengela aphendule kuMr Hlatshwayo athi mnganami yona le mali lo oyifunayo ayilutho kodwa ngicela ukubuza awucabanga ukuthi sekuyisikhathi sokuthi uhambe uyovuselela uqinisa umnotho wakho athi ubaba uthini manje Hlatshwayo mina I am an honest businessman akukho leniqinise khona athi uHlatshwayo kanti uyadlala la awuqinisanga akekho umuntu onebhizinisi elisebenzayo ongaqinisile ibhizinisi liyaqiniswa ukhuluma ukuthini ukuthi ibhizinisi aliqiniswa ngisho nabaculi bamaskandi ubona nje bayaqinisa umculo wabo bayaqinisa ibhizinisi labo wena ndoda kanti uyangibhedela la uzokhuluma ukudlala uyadlala la wasukuma wahamba wathi uyongifonela mangabe usubuya koqinisa ibhizinisi kunendoda mina le ngaqinisa kuyona ibhizinisi le ndoda iyathatha into encane nje kumina yangisika ijwabu ngisho thina amaZulu asisokile yangisika ijwabu yenza ngalo ibhizinisi lami ubona lidlondlobala ingenxa yejwabu lami wena ufuna ukuhamba uye eclinic uhamba uyosika khona ijwabu lingakwenzela into enkulu lingakwenzela ukuthi ukhulu udlondlobala ebhizinisini lakho mefika endlini umnyeni wami ubaba wakho mntanami wafika ejabhile uyibona ukuthi indoda iphelelwa amandla wenze njani njengomfazi oqeda kubeka umntwana omuhle lapha umntwana wentombazane ofuna ukumnikeza isoft life wenze njani bengena choice except ukumotivate ubaba wakho ngithi ungalilahli ithemba sukuma baba sukuma uhamba uyolwa yimpi le ungavumi ibhizinisi lakho likuphunyuke ezandleni ungavumi ibhizinisi lakho lihambe ezandleni utheni uHlatshwayo utheni uMr Hlatshwayo ubaba wakho-ke angitshele athi uHlatshwayo uthe angihambe ngiyosika ijwabu ngithwalise ngalo ngiyothwala ngejwabu ngimbuze mina ubaba wakho ngithi mina beliyini kodwa baba wakhe ijwabu ngoba uzofika ubanikeza ukuthi balenzani bafida izinyoka zabo or baxuba umuthi ngalo or benzani as long as wena uzothola umcebo uzothola imali sakhe ibhizinisi successful sicebe lekhaya ngicela ukukutshela ukuthi ubaba wakho-ke mntanami wahamba wayothwala ngejwabu lakhe mekabuya sabuya sabomndeni orich kakhulu sadla ilife mina nobaba wakho besihappy ilife besidla nge-teaspoon mntanami nawe bukhula kahle sijabulile ngobukhona bakho empilweni zethu besumndeni owodwa ophelele ubaba wakho-ke wasengena ebhizinisini lamatekisi senzela phela ukuthi in future if ukuthwala kuyaphela at least kumele sibe nebhizinisi elilodwa elilegit hayike ubaba wakho bekase ugabhadiya ke ebhizinisini lamatekisi esekheshapha phela njalo ntambama nani nonke ke niyazi ukuthi ematekisini kuneyinkinga kunezimpi ubaba wakho ezakhe inkinga nezimpi bekayisolva ngesibhamu eqhofoza phela isibhamu aqede asithathe asiwashe ngomchamo wakho ngoba bekuthiwa kumele uwashe ngomchamo womuntu umchamo oclean umuntu ongazange wahlangana nendoda before hayike ubaba wakho isibhamu yaqeda ukusiwasha bekahamba ayosigqiba esibayeni yize behlala emzini omuhle emzini oseduze nolwandle kodwa ubaba wakho bekanaso isibaya khona lapho uyayazi ke nawe indoda yomZulu mntanami angeke ngichaze kakhulu 6 years later sitholi i-email itshengisa ukuthi nje vele kwezethu zama finances kuyabheda kwamatekisi lawa esinawo angaze athathwe ngisho nokuthathwa kuyabheda nje i-email enga-understandeki kuyabheda emalini yethu imali zethu ziyabheda hayibo ubaba wakho avelana ngitshela ukusho ukuthi sekuyisona isikhathi sokuthi ngihambe ngiyoconsulta ngiyobuza enyangeni yami ukuthi kanti kwenzakala kanjani hayike ubaba wakho mangabe ebuya enyangeni ubuya ubhocobele ubuya ubuhlungu bubhaliwe ebusweni bakhe kwenze njani baba wakhe athi inyanga ithi ifuna igazi lami hawu uzoyibulala kanjani futhi kuwena
othwele uzosala uyidle kanjani imali usufile. Athi ubaba wakhe phela mengabe inyanga ithi igazi lami isho umntwana wethu, ithi ufuna umntwana wethu. Cela ukukutshela lapho ngavela nengathula, ngavevezela, ngaqhaqhazela, ngazizwa ngiphelelwa amandla. Ngabuza ubuhlungu, ngazizwa ngidideka, ngazizwa ngiba confused ngithi kanti yini lesifake kuyona. Thina besicabanga ukuthi lento nje i-about ijwabu kuphela, kanti sekwenzakalani. Kwathatha isikhathi esiningi ngizwe ubuhlungu ngikhala enhlizweni yami. Like I was mourning for my own child isaphila, because inyanga bisitshenile ukuthi ithina or ingane yethu. Like I was mourning. Ngelinye ilanga nobaba wakhe saxoxa silele ebusuku sathi ngeke baba wakhe ngcono umntwana simdlulise. We need to let go of umntwana. Mhlawumbe thina singazala abanye abantwana sibanikeze i-future, sibanikeze impilo engcono, because kuyafana. If usidecide ukuthi akudlule thina emhlabeni, umntwana wethu uzophila yiphi impilo? Uyazi ukuthi akekho omunye umuntu emhlabeni onendaba nengane yakho. Uwena kuphela umuntu onendaba nengane yakho. Omunye angayithatha kodwa angayinikezi uthando. Ingane yethu ikhule ithwele isiqalekiso sokuthi ayithandwa. Ithwele isiqalekiso sokuthwala kwethu. Baba wakhe ngcono ingane sidlulise, thina sisale sizale enye ingane. Kodwa noma siyophila neguilt impilo yethu, siphile sizwe ubuhlungu impilo yethu yonke, ngcono sidlulise baba wakhe ingane emhlabeni. Mntanami, umina ke engakufaka lapha emotweni. Nenyembezi ebusweni bami ngihlangahlangene ngizobona ubuhlungu. Kodwa inhliziyo yami ngadecide ukuthi ngiyitshela ukuthi inhliziyo ayikho, sengikukhalelile, ngakulilela, ngakuzilela usaphila mntanami. Ngakufaka emotweni, ngavala isicabha semoto ne-seatbelt bese ngiyifakile kuwena mntanami. Wahamba nobaba wakho nafika kanyanga. Baba wakho mangabe efika enyangeni wakushiya emotweni wangena ngaphakathi. Phela akumelanga ukuthi uzutshengisa abantu ukuthi nansi nansi imbuzi yomhlatshelo, nansi inkomo yomhlatshelo. Kumele udidise izinto ke. Ubaba wakho ke esangenile ngaphakathi eyokhuluma ukuthi nansi ke imvu yomhlatshelo sengifikile nayo. Zenzele gobela wami. Kwaba khona umuntu obonayo yonke lento le. Wafike wavula umnyango, wakukhipha, wakuthatha mntanami, wakuyisa ku-anti wakho, usisi wami engizalwa nayo esifini samama. Usisi ongazange waphumelela empilweni, usisi ophila impilo elo, ohlala emakhaya othi yena edolobheni akakufuni. Ngiyathemba mntanami ukuthi lapho usisi wami wakhulisa kahle, ngoba ngiyazi ukuthi ibingekho enye indawo ephephile ngaphandle kwasisi wami. Usisi wami ke wasetshela umphakathi ukuthi mangabe umphakathi kwenzeka ubona umuntu onjengalo ufuna ukuthwala ngengane awongixoba ngamatshe. Mina nobaba wakho ke bese siphila impilo yokucala njalo. Mangabe ngifika emakhaya ka-anti wami, it was so hard to adjust. Bengizwela ngingekho ekhaya. Bengithi ngiyambuza u-anti ukuthi kanti uphuma, uphu baba, kwenzakalani ngempilo yami? U-anti angitshela ukuthi usho ukuthini ngani yami? Umini ubaba wakho, umini uma wakho. Usho ukuthini? Ukhuluma ngamuphi uma wakho? Umina mntanami ngiyakuzala, umini uma wakho. Ngicela ukukutshela ukuthi ngagcine sengijwayeleke la emakhaya. U-anti bekangiphethe kahle, engenzela yonke into engiyidingayo. Bese ngizizwa ngijabulile, sengizizwa nami ukuthi ngisekhaya, ngiyabhilonga la. Hayi-ke, nasekukhuleni kwami u-anti ungenzela yonke into. Kusekhaya, kumnandi, kuthokomele, ikhaya elifudumele. Kwathi mangabe sengikhulile, sengiyi-teenager, ngimhlalise phansi u-anti, ngimbiza ngoma. Ngimhlalise phansi ngithi ma, ngicela ukubuza, are you sure ukuthi uyangizala? Yazi engqondweni yami kuney'thombe ey'dlalayo ekhanda lami. Engathi mina ngizala omunye umama, nginomunye ubaba, besingahlali la, besihlala kwenye indawo. Angisakhumbula ukuthi ikuphi le ndawo, angilikhumbula igama le ndawo, kodwa ngiyakhumbula ma, bekuwumuzi omunye nje, omkhulu,
ongekho lana oseduze nolwandle ma ngiyakhumbula ngiseyingane ngimncane. Hayi ma awungicacisele kahle. Athi u-anti kumina mntanami ayikho loyo nto. Noma usayingane buba nezinto ezinjengalezo wena muno 6 years. Uthi mina ngifuna uma ngifuna ubaba nisibo nina abazali bami. Ngize ngithola usizo uhambe uyothandazela abaprofeti, uhambe uyothandazelwa bathi abantu unomoya omubi, umoya wokuthwasa, umoya wamakhosi. Ngoba thina lekhasa abantu abaphila ngevangeli abathanda uNkulunkulu besikuthandazela sawucindezela lo moya mntanami. Kodwa manje inhliziyo yami ibhlungu mntanami ukuthi lo moya asho ukuthi usuyabuya kuwena. Hey ngimkholwe-ke nami u-anti lento ayisho ukuthi sho ukuthi mhlampe izinto engingazazi lezi ezenzakala kumina. Hayibo lento iqiniseke. Iqinise lento ekhanda lami kube ngathi kunomsindo wezibhamu ezidlalayo. Ngikhumbule ngathi lo muntu engimbone emaphusheni wami engathi ubaba wami, ngimbone nombola, ngilunguze ngewindi edubula abantu. Engqondweni yami ngibona into eziningi, ngibone mina ngihamba noma ngidlala mina noma ngibona into eziningi engqondweni yami, ngibone ngisakhula, ngibone nje ngihamba nabazali bami sine good life, sine nice life. Kunezinto eziningi ezidlala ekhanda lami. Ngicela ukukutshela ukuthi ngangithi ngizama ukufunda ngibhala umatric akusafundeki. Akusafundeki uNkulunkulu ngizowabhala kanjani ama-exam akufundeki kudlala le film edlala ekhanda lami. Athi u-anti lalela la mntanami ngoba ngiyakubona ukuthi unenkinga uyakhala njengamanje kusho ukuthi wena ngeke uzukwazi ukubhala umatric wakho, angeke uzukwazi ukubhala ama-exams. Ngoba ngiyakuthanda umntana wami ngifuna uphase, ngiyazi sesikoleni ubright kanjani, ngizokuhambisa ngiyekise komunye udokotela ahambe ayokubhalela incwadi asho ukuthi awukho fit ukuthi ubhala ama-exams njengamanje. You are going through something, you are going through depression or you are going through something. Uzokubhalela incwadi ozoyisa esikoleni, mhlawumbe uyobhala ama-sub, maybe by ikhathi zokuthi kubhala ama-supplement uzobe usu-right. Or mangabe kuwukuthi awakabi right, ikhona enye indlela engenza ngayo esikoleni ukuthi ukwazi ukubhala during the year, as long as ungeke uze uphinde umatric mntanami usufunde kangaka. Hayi ke ngivume-ke kuma ukuthi ngihambe ngiye kadokotela. Mangabe sifika-ke kwi-medical center, uma avalelise athi mntanami khona le ngijahe khona uzogibela ama-taxi ubuye uze endlini. Ngiyahamba mina njengamanje mntanami, angeke ngikwazi ukungena nawe kudokotela. Udokotela ufuna wena wedwa, kumele ahlole wena wedwa, akhulume nawe wena wedwa. Hayi ngingene-ke phakathi kudokotela. Hayi mani lo dokotela udokotela impela i-medical doctor. Lo dokotela avelane athi yazi kunezinto engiyibonayo kuwena. Mina ngumuntu oboniswayo, kunezinto engiyibonwayo. Ngudokotela impela but kunokuprofetha okukhona kumina. Kunezinto engiyibonayo mntanami kuwena ezikuvimbelayo empilweni yakho, eziyingozi kakhulu empilweni yakho. Mntanami ngicela ukuthandaza nawe. Avelane lo dokotela athatha ifoni afone reception uthi ngicela ningangenisa imuntu lesiguli ngizothatha isikhathi eside naso. Hayi ke lo dokotela avelana avala amehlo athandaze. Mangabe ethandaza lo dokotela kunezinto ayifani azenzayo, ngingavala amehlo yazi ngibe nokucikeka, ngibe nezinto ezenzakalayo emzimbeni wami, ngibe nokudinwa nokucikeka, ngingabambeki. Lo dokotela-ke mekaqeda akhulume nami anginikeze incwadi engiyidingayo, hayi-ke ngihambe. Mengiphuma kulo dokotela man, ingqondo yami iphithene, ingqondo yami ilahlekile. Angazi nokuthi kwenzakalani, angazi nokuthi ngikuphi. Ngiyacabanga ukuthi ekhaya ngingakuphi mangabe ngilana. Ngithola ngakuphi indlela ekhaya. Ngidecide ukuthi ngihlale phansi, mhlawumbe ingqondo izobuya. Ngihlale phansi, Nkosi yami kwenzakalani kumina? uNkulunkulu wami ungishiyelani? Kwenzakalani kumina? Nansi ikhanda lami liphithana. Ngisukume ngihambe ngiyophuza amanzi. Mengiphuza amanzi ngikuphi la? Mase ngifike ekhaya ngicabange kahle ukuthi kahle kahle bekwenzakalani ngami. Yini lento ade yenzeke empilweni yami? Hayi ke kufika isikhathi sokuthi kulalwe. Mina akulaleki, ngibhizi ngiyacabanga ubusuku bonke. Kunama flashbacks abuyayo engqondweni yami. Ngiyakhumbula ukuthi kunenye ipark uma ebezidlala kuyona, ahambe uma afika ijimele ashaya umjimo wakhe. Bekathanda ukushaya oyoga. The time uma eshaya oyoga, mina ngibhizi ngiyadlala kule park eceleni komama.
Kule park le kunenyoni enkulu eyistatue kule park. Hayi man, kubuye imicabango ngivelane ngingene ngigugule ukuthi iyiphi ipark enestatue senyoni. Kuvele ama-findings amaningi avelana abamaningi-ke manje ama-park anenyoni. Ngithi Jesu, into engizoyithini-ke le, noma kuthiwa ngiyahamba ngiyofuna ukwazi ngami iyona yiphi ipark le engangidlala khona noma, ngoba mhlawumbe mengithola le park ngoba uma sho ukuthi mejima ehamba ngeenyawo sho ukuthi it means le park le iseduzane nasekhaya. Umgaqo ngiyabona mina noma sihamba noma ngingasabona ukuthi kwakukuphi, ngiyabona mina noma siphuma endlini sihambe emgaqweni kodwa ngisabona ukuthi emgaqweni kwakukuphi. Ngiyabona noma sidlala epark okusho ukuthi sasambe ngeenyawo mangabe siye park nomama. Yes sis, ngicabange, ngibuyele ngihlale phansi ngicabange. Hayi mani, ngikhumbule ekhaya ukuthi mangabe ngisemzini wasekhaya ngihlele ewindini bengibona ulwandle ligubha amagagasi. Lungisabisa lolu lwandle ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga liyogubha amagagasi kakhulu lizongena endlini. Ngicabanga ukuthi umuzi wasekhaya buseduzane nolwandle, bekufike kube umuzi mase kube umgaqo mase ulwandle lilangaphesheya. Yes, ngicabange ngigugule futhi imaphi amapark anestatue senyoni aseduze nolwandle. Kuqhamuke futhi abe maningana amapark kodwa asehlikile-ke lamapark aseduzane nolwandle. Akasekho maningi njengasekuqaleni, asehlikile inamba mhlawumbe seko-6-8 kanje. Yes sis, ngihlale phansi futhi ngijule ngicabange mina mengisepark. Ngelinye ilanga ngiyakhumbula man ukuthi ngangidla u-ice cream, kunenye ingane ehleli kuzwingi idlala uma wayo eyiphusha. Le ngane le ibiyihalela u-ice cream wami, ibigqoke i-uniform yesikole, iphuma esikoleni, isikole sayo bigqoke i-uniform eyisikotshi. Ngithi nakho-ke iyona clue engiyidingayo le. Ngibuyele ku-Google, ngihlale phansi ngingene kwi-laptop. Iyiphi ipark enestatue senyoni eseduze nolwandle eseduze nesikole esigqoke i-uniform esona so? Ivela uGoogle angithathe angibeke angitshela ukuthi Bird Park. Hayibo, ngingene-ke manje Bird Park, ipark ebizwa ngegama lenyoni, Bird Park. Ngingene kuGoogle, ngifuna ukugugula ukuthi isiphi umgaqo oseduze ne-Bird Park. Kwenzakalani? Angisho niyazi kulo Google lo okutshengisa imizi njengoba injalo, okutshengisa imizi yakhona lapho kuleso strato. Ngibone mengabe ngithi ngiyagugula umgaqo oneduze no-Bird Park, ngiyabona man kukhona engikukhumbulayo. Ngiyawukhumbula lo mgaqo yize ngikukhumbula vividly, nemizi sishintshile isiyakhiwe ngenye indlela, kodwa ngiyabona ngithi hayi man le curve ngiyakhumbula mina noma ngihamba kule curve, ngibe nememory ukuthi mina ngahamba noma kule curve, ngibe sure ukuthi la ile park le engangidlala kuyona mina noma. Sho ukuthi sengijulile-ke manje emcabangweni ngiyacabanga into engizoyithini le. Lithini iqhinga enginalo, ithini iplani yokuthi ngifike eBird Park, ngizokwenza kanjani ukuthi ngifike khona. Ngiyacabanga ngijulile, ziningi izinto ziyagidagida ekhanda lami, miningi imicabango. Avelane u-anti le ngimbiza ngoma aqhamuke athi mntanami, kuyacaca ukuthi amaphilisi lawa udokotela akakunikeze wona akakusizi, akakusebenzelanga, ngoba kuyacaca ukuthi inkinga mntanami isakhona, ubambene usenyakanyakeni yenkinga. Mntanami, angikholelwa impela ezangomeni, kodwa now I have to set you free. I have to set you free ngoba ngiyakhumbula mumncane ukuthi kwakuthiwa wena unabantu abadala. Kumele-ke ngikhona isangoma esengikhulume naso ukuthi sifike lekhaya sizokwenza ukuthi umoya wakho sigeze, umoya wakho uphumule, uphume kulona lonke lolusizi, uphume kona konke lokugqilazeka. Sikhulume nawe mntanami ukuthi let it go, sikusethe free mntanami ukuthi ukwazi uphile impilo yenjabulo, uphume kulobunzima lobu ohlangahlangebe nabe engqondweni. Ngiyakuthanda mntanami, umntanami, and angifisi ukukubona ugqilazeke kanje.
Shukuthi manje sengihleli nemicabango isiminingi ekhanda lami ukuthi what if uma lento ayishoyo iqiniso ukuthi abantu abadala laba ngitshengisa izithombe. Mhlambe kunomuntu ekumele ngiyomsiza le. Mhlambe kunezinto ekumele ngihambe ngiyoyilungisa le. Ngicela ukukutshela ukuthi ikhanda lami belihlangahlangene beliphithaphithene. Kodwa kusalayo bese ngilungisile iplan nomngani wami ukuthi ubhuti wakhe uzongithatha ahambe ayongibeka kule ndawo engifuna ukuya kuyona engicabanga ukuthi sekhaya. Ngicela ukukutshela ke ebusuku ke ngihambe ngiye ku-aunty. Ngimfica vele u-aunty shukuthi uma kahle kahle mina ngithi uma sengithi i-aunty ukuze nina understand. Ngihambe kuyena ngifike ebathroom ngimtshele ngithi hey ma ngithi angikutshela ukuthi sengiyalala ngizolala early because njengoba ushilo ukuthi kuze isangoma kusasa esongisiza ukuthi sidlulise yonke lezi zinto lezi engiyibona engqondweni yami engicabangayo. Ngicabanga ukuthi ngilale early singifice ngiready. So ma ulale kahle ke ma ngiyabonga kakhulu ma wami ngako konke lokho ongenzela kona ngalo lonke uthando onginikeza lona. Zivelane zehlike ke manje inyembezi emehlweni. Uma ucabanga ukuthi ngiyabonga kanti mina ngizile ukuzobonga la ngizovalelisa ngizoshama zami okugcina ngoba ngazi ukuthi le ngiyakhona ngizobuya yini angazi ukuthi yini le ngizohlangabezana nayo la engiya khona. Shukuthi oma bacabanga ukuthi ngilele kanti mina ngiyeqa ngiplane iplan yokweqa ngeqe ke vele ebusuku ngihambeke. Mangabe ngifika kuloya muzi inkosi yami ikhona ekhaya. Mangabe ngithi ngiyabuka umuzi wakithi wawumhlophe usuwaqothuka upenda ngisho niyawazi umuzi oseduze nolwandle ukuthi ulwandle leyiqothulela nkosi yami usuwaqothuka upende usuxebukile umuzi wasekhaya kodwa kusayiwona umile kusayiwona. Ngivule ngingene ngaphakathi ku-empty akunalutho. Ngibuke nkosi yami ngibuke ngibe nemicabango eminingi ibuye imicabango ukuthi mina ngakhulela kulomuzi. Ngikhumbule zonke izinto ngikhumbule uma wami ngikhumbule ubaba wami ngikhumbule mengithi ngiyalunguza ngewindi ngiyabona le kukhona khona isibaya sikababa even though inkomo zingasekho kodwa isekhona izixhongolozi zokuthi kwakunesibaya laphayana kwenile phakathi ngoba uNkulunkulu unisa imvula yakhe nanoma ikuphi umilisa izihlahla zakhe nanoma ikuphi unefavor nawo wonke umuntu. Mangabe ngithi ngiyabheka kulendlu kunesign ebhaliwe kubhala ukuthi indizela phezulu midlala indizela phezulu mangabe udlala. Hayi man ngihlale phansi ngicabange indizela phezulu mangabe udlala. Hayi man ngibona ukuthi message le mina noma isikhathi sethu esiningi besisichitha lapha eBird Park ngithi inyoni imidlala inyoni nangu mina ngiyadlala. Shukuthi ikhona imessage uma ekhona kuna something uma angibekele yona ngoba uqophile impela kuqophile wademeja phansi ukuthi kubonakala ukuthi ubeka ngibhalela imessage. Ngivelane ngibona ukuthi ikhona into ekhona ngaphansi kwale floor. Ngibhodloze mengingena ngempela kunezitebhisi ezehlikelayo ngaphansi kule itebhiso lana kune basement la ngaphansi. Mengifika la ebasement hayibo kunesefo la lesefo lesi sakhelwe asisuki sivalelwe ngempela lesefo akukho ukuthi singasuka kunamabhawodi ashisele nje khona la phakathi nebasement. Hayibo ngizovula kanjani ke mina lesefo ngibona ukuthi uma imuphi lo myalezo lawo engishiyela wona yini lela phakathi la esefweni. Hayi lesefo kubhaliwe futhi ukuthi mangabe idlala indizela phezulu mangabe idlala. Hayibo Jesus kusho ukuthini ke loyo indizela phezulu mangabe idlala.
Hayi ngihlale ngisigqolozele lesifo ngisibuke ngicabange indizela phezulu mangabe idlala ngicabange into ezothiwani le ngisibuke ngihlale phansi ngicabange ngithi kodwa Nkosi yami uma ithini ipassword yalana mase ngihlalile ngacabanga ngavelane ngabona ukuthi isho ukuthi i-answer ila phambi kwamehlami ukuthi bekade ngingayiboni ngibhale ngithi bird park sivelane sivuleke isifo sithi gengelezi kuqathake izindimbane zemali mase kuqathaka nencwadi khona lapho esiyahlala uthuli uma angibhalele yona mangabe ngiyifunda ke lencwadi ibhaliwe uma uyachaza ukuthi banobaba wami bangithola besajabulile sebehlangabezana nenkinga ubaba wami wazogcina esethatha isithwalo lesi sagcina sekuthi akubulawe mina mangabe sekumele kubulawe mina u-anti wami wathumela abantu ukuthi kwaba khona umuntu la phakathi enyangeni owaziyo ukuthi ubaba ubani ihlobo zami wangitshontsha wangisa ka-anti wami wafika watshela u-anti ukuthi uma walengane nobaba walengane bafuna ukuthwala ngawe mntanami. Hayi-ke ngiqhubeke ngiyifunde lencwadi asho uma axolise ukuthi waba selfish kwakumele achuze mina kunokuthi achuze imali kwakumele achuze mina axolise uma achaze nezizathu zakhe axolise uma yize izathu zakhe bengavumelani nazo mase yasho-ke mntanami ukuthi emva kwesikhathi mangabe usuhambile uye ka-anti wakho indaba zethu zokuthwala zaphumela obala ubaba wakho washona mina abantu endaweni sebefuna ukungibulala ubaba wakho washona ngenxa ukuthi ukuthwala kwakuthi it's either yena or ingane wafa ubaba wakho mina mntanami ngasala ngiphila ngahamba ngangade ngisebenza ngunesi before ngisasandana nobaba wakho before sibe rich kodwa ngavela nengayeka nje ebunesini ngingaresignanga ngingayithathanga imali yami empesheni ngahamba ngayo resign emsebenzini wami ngase ngithatha le mali ngakufakela yona lesefweni ukuze mangabe kuukuthi mntanami ngelinye ilanga uyakhona ukuthi ubuye kube khona into oqalela kuyona impilo mina mntanami ngahamba ke ngikhuluma nje ngicashile eZimbabwe. Uma kuyona lo ncwadi leyo ubelibhalile ikheli lokuthi ucashe kuphi eZimbabwe. Wena wawungenze njani umina? Inyembezi bezizehlikela, bezidilikela, ziqathakela ukuthi kahle lemicabango lenginayo yiqiniso lento iyenzeka ngempela. Ngabuyela ku-anti. U-anti ejabulile usinansi ingane yakhe ibuyile. Ngamtshela anti ngathi anti iqiniso ngiyalazi lonke angikusoli futhi ngokuthi uzama ukuthi ungifihlele yona yonke le ndaba ngoba mhlawumbe engqondweni yakho bungazi ukuthi kuyongiphatha kanjani ukuthi abazali bami kuyibona abantu abanginikeza impilo bebezama ukungibulala ngoba befuna umcebo angikusoli anti ngokuthi ungifihlele yonke leminyaka kodwa nginombuzo owodwa anti ukuthi anti kwenziwa yini ukuthi mangabe ungihise kuleya dokotela ngaba confused that day ikhona yini into owangenza yona I just want to understand. Ake u-anti avelana akhaleke manje akhala u-anti usebanjwe isibibithwane u-anti ngiyaxolisa mntanami ngongakutshela iqiniso ngangizama ukuvikela wena ngangazi ukuthi yonke lento le njengoba mina nawe sesakhile ubudlelwane kanje kungenzakala mina ngilahlekelwe ubudlelwane bami nawe futhi ngenzakala ukuthi ubudlelwane bungalahleki kodwa ungene kwi-depression sho ukuthi leya dokotela mina angazi ukuthi wenzani ngoba uthi yena wakuthandazela wena wavelane wadideka anginachopho kulento eyenzakala kuleya ndawo angazi lutho mina lo dokotela wangitshela ukuthi sho ukuthi ziningi izinto ezisengqondweni yakho ingakho wavelane walahlekelwe ingqondo mntanami. Yize ku-anti ngingamkholelwanga yonke lento ayishoyo kodwa ke ngadecide ukuthi emoyeni wami ngibe noxolo ngimxolele u-anti ngixolele ukuze kudlule sonke lesiphithiphithi esenzakala engqondweni yami bese nginombuzo owodwa nje ngqo
ekhanda lami ukuthi ngwenze njani-ke manje. Ngiyahamba ngiyomfuna i-biological mother yami, ngibuye ngizohlala nayo because for sure bonke labantu abebefuna ukumbulala sebakhohlwa nokuthi ubukeka kanjani ebusweni. Mhlawumbe sebakhohlwa ngestory. Ngenze njani? Ngiyahamba ngiyomfuna mase yathola yena athola i-opportunity ukuthi aphinde angithathe athwale ngami futhi. Wenze njani mangabe usukulesimo? Angazi, ngisadidekile-ke nje ngizothi iphela ngididekile-ke nje kanje because I am in that situation right now. Buzz SA to all social media platforms, comment down below ukuthi if kwakuwena wena bungenze njani. Ningakhohlwa ukuthi nihambe niye lapha on our YouTube channel nifike nisubscribe, siyanithanda kakhulu.